Masufakile umuthi yini enye owayenza? Lento le iyangihlupha namanje because vele lokho ifuna ngiqhubeke and mina ngisafuna Wamenza ke ethola umntwana. Yini wayenza kanjani usethola umntwana kahle kahle? Yini owayenza ulandisa umbukeli? Into engayenza phela nganikeza uphondo. Ngiyacabanga ukuthi akekho umuntu ongalazi uphondo lolu ukuthi ngazi noma lendlovu. Yibo. Walenzani uphondo mama? Khulumini into eyaphambili. Khona abangitshanayo ukuthi phela angife ngifakile imithi le ngikhuluma. Sisola abantu ngaphandle kanti umthatha usendlini. Yaba ngiya-understand kubhlungu. Asiqale simlinde achaze konke awakwenza uyabona. Ngiyazi ukubhlungu mfowethu. Yazi bafo yibo hayi umuntu engimthemba noma mncane. Hayi umuntu engimthemba noma mncane. Ngiyenza lento kumina. Uyasebenza nabafo? Ngiyabamba bese amatoho kodwa akuhlangani. Shuthi imisebenzi yakhe yonke le vele. Kanyama Siphangi ngiyaxolisa. Futhi ngiyaxolisa. Uyakhumbula mntanami khathi ngithi uzozogquma. Wakhala wathi amanzi kanjani lawo. Ngathi nganyama sizoyifundela. Amanzi ayenjani wemama? Muthi amanzi kanjani? Ngithi kwakhona umuthi ebenganginikeze wona. Ayithanda ukubuthanga ngathi mawabuka aba no green. Kodwa nami ngisakhumbula ngoba futhi kwakunotshani phakathi. Kwathiwa ngifaka imali. Wabuza umntwana wathi yani mina ngathi izinto izokhanya. Kanti mina ngiyazi ukuthi ngenze ukuthi nayi iqhamuka khona. Kube ngathi selesele ngathi ngento engavele igxoshwe. Kungakhulunywa lutho na. Yazi bhuti emsebenzini angilast. Angilast. Uhlala isikhathi singakanani muthi awulast emsebenzini? Ngibingelele mbukelo weVumani Film lo khuluma Vumani waleka Mhlabane nganaWson Madoda lephansi manje uziswaye kakhulu balungu begcini kodwa ke asikho lapho silala sikhona. Ngibingelele my brother uyaphila bafo? Ngiyaphila bafo khamba nje. Ku right mfowethu ku right. Kuhle mfethu. Igama ubani? Oh Bongani. Bongani ungabe uyamazi uma? Yebo ngiyamazi. Ya umamkhulu wami. Yebo. Mamkhulu wena osibizile ngabe mhlambe mina ngibonile message yakho yabona manje ngabe mhlawumbe usho lento ekuphathe kabi ngabe yini ulandisa umbukeli noma uqala uyichaza nje ukuthi uhlobane kanjani nobhuti? Ngihlobane ngokuthi uzalo usisi wami siyalamana. Hayi ukuthi mhlawumbe mangithi siyalamana mhlawumbe kulamana obaba. Silamana eswini sifunde eswini usisi wami angishiyile ibele. So nenkinga and namanje akuphileki and uyasibona nesimo sami. Akuvumi ukuthi ngenze ngenxa yomona. Umona nje so ngizela ukuzoxolisa enganeni yami ukuze nayo ikwazi ukuqhubeka nempilo nami ngiqhubeke nempilo kuba ngempela angisathandi ngenxa yomona nje. Muthi ngenxa yomona mhlambe kwenzakaleni yini eyenzekala umlandise nje umfowethu omcelele yona uzoxolisana muthi unomona ukuthi mhlambe uyaphambili kwenzakalani yini eyenzakalayo? Into engenza ukuthi ngizoxolisa ngomona usisi wami yonke into kuyena bimlungela ngisho sihamba ndawoni so abazali bethu basikhulisa ngokuthi sifane ngama-twins kodwa siwona ama-twins kodwa izinto esizenzayo manje inkinga yami noma sihamba mayeshelwa kushelwa yena muhle vele anginankinga nalokho ngiyakwazi so yonke lento yaqala kancane kanjalo even ngisho noma senze izinto abantu bakhetha yena ngithe lapho ngese eseqala ukuthi ahamba ayogijima pheshe ila waqala khona kumona wami ngazama ukuthola umunye umuntu. Ubani wayegijima pheshe usisi wakho noma ubhuti? Usisi wami wayegijima pheshe so ngase ngicala lapho ukuba nenkinga yomona kuze kutholakala lo imina engenza leyo nto ngoba phela kuba angizange ngibe nesandla sokuthi agule aye ngabe waqhubeka nempilo kunalokho wahlala phansi kwaze wathola umuntu wesilisa wamkhulelisa kwaba khona ingane so le nto iyangikhathaza ingakho ngithi ake ngize ngikhulume ngizoxolisa. Ngabe wena owenza ukuthi kutholakale lo wenzani kwenzakalani kahle kahle ngamhlawumbe wamfayila indoda noma mhlawumbe khuluma nje mama unabe? Into engamenza phela ukuthi angithi yena uyahamba ayojima apepenyeka abazali bami bonke bathemba yena. Ayilento ngifikisela ngosizi ngoba manje ngenza ngibe namahloni into engayenza abazali bami bayazi lento kanti basikhulisa kahle ngenkolo mina ngayifundela into zami angithunywanga umuntu. Mama ngifuna ukuzwa la kwenzakalani wamenza ke ethola umntwana yini wayenza kanjani usethola umntwana kahle kahle yini wayenza ulandisa umbukeli? Into engayenza phela nganikeza uphondo. Ngiyacabanga ukuthi akekho umuntu ongalazi uphondo lolu ukuthi ngazi noma lendlovu.
Yibo. Walenzani uphondo mama? Khuluma into eyaphambili. Khona abangitshanayo ukuthi phela angife ngifakile imithi le ngikhuluma ngimbize uMakasiphamandla ngimbize kathathu uMakasiphamandla lapho ngangimmemeza uMakasiphamandla lento le kuthiwa yenze ungaboni ukuthi izinto zakhe Mamncane sibheka abathakazi ngaphandle kanti umthathu usendlini. Sisola abantu ngaphandle kanti umthathu usendlini. Yeah bafu ngiyaunderstand kubhlungu. Asiqale simlinda achaze konke awakwenza uyabona. Ngiyazi ukuthi kubhlungu mfowethu. Yazi bafo yibo ayeke umuntu ebengimthemba noma mamncane. Ayeke umuntu ebengimthemba noma mamncane. Mtha ngenza lento kumina. Uyasebenza na bafu? Ngiyabamba bese amatoho kodwa akuhlangani. Shuthi imisebenzi yakhe yonke le vele. Manje mama khuluma uchaza ukuthi kwathi ufaka imithi kuphondo babukeli. Hawu nilela abantu la ngo12 ebusuku ziyakhala wena ulela. Abanye for sure abanye nje mephupha enhlinya ziyipoke engaphaphama abanye bafa kanjalo. Nilela manje mama kwenzakalana uqhubeke mase ufakile umuthi yini enye owayenza lento le iyangihlupha namanje cause phela lokho ifuna ngiqhubeke and mina ngisafuni ngoba phela ngithi leba ngigqibe zonke lezi zinto lezi kufanele ngiphinde futhi ngithathe olunye uphondo ngoba phela ekuqaleni ngakwazi ukuqhubeka ngawulanda izinto lezi ensilalo mfana yazi ungasaqhubeka into engiqala nawo konke uyasonda lo muntu bathi nje esontweni lakho bathi esontweni lakho ukwazi ukwenza izinto ezikanje emndenini nginganyadadweni ingakho ngizocela uxolo ngoba ngiyabona impilo imile nakumina iqhubeke nje nalento lokho ithi angiqhubeke ngenza into angisafuni nakho uzocela uxolo ngoba nakho eyakhe impilo isimile vele hayi ngoba impilo yami isimile kumina ngiyagula izinto ayisahambeki kuthiwa ngihambe ukuze ngilapheke ngisho ukuthi ngenzani emndenini manje mama yonke lento omuyenza bungavuka unembeza ukuthi ingane yasisi wakho le hayi benganandaba vele bekade yonke into yokuhambela kahle hayi bengayenza mina ngingenandaba ngangingazi ukuthi ukufika lesi sikhathi lesi esinje kodwa njengoba ngifika la ngizoqhubisa hayi ngoba ngihluka inkinga sami yazi manje yabo manje lento umeyichaza kanje sekuyabo emqondweni yazi ngake ngifike ekamereni lakhe ngifike kushunqa izinto ngimbuza ukuthi kwenzakalani manje ima wena mufike ekamereni lakhe ima katini ubumvashele kwenzakalani ya phela sihlala endlini eyodwa yabo bengeke nasekamereni lakhe ngithi ngiyafika kushunqa izinto ngimbuza mamncane kwenze njani athi hayi ngizama uxosha imoya emibi ngingayitsheni kodwa ukuthi angenza into kanje nami ngikholwe lokho akusho ukuthi hayi ushuthi uxosha imoya emibi kanti ushuthi kwakwizwa lezi zinto zakhe ayezenza Kanyami Siphangi ngiyaxolisa futhi ngiyaxolisa uyakhumbula mntanami khathi ngithi uzoqhuma wakhala wathi amanzi kanjani lawo ngathi nganyami sizoyivikela amanzi ayenjani wemama muthi amanzi kanjani ngithi kwakhona umuthi ebenganginikeze wona ayithanda ukubutha ngathi mawabuka aba no green kodwa nami ngisakhumbula ngoba futhi kwakunotshani phakathi kwathiwa ngifaka imali wabuza umntwana wathi yani imali ngathi izinto izokhanya kanti mina ngiyazi ukuthi ngenze ukuthi la iqhamuka khona kube ngathi selesele ngathi ngento engavele igxoshwe kungakhulunywa lutho na yazi futhi kuningi asekwenzile shothi kuningi asekwenzile yazi futhi sengiyabona ukuthi akuyona kushuza akuyona lento iqondene nami kuphela akuyona lento yenza kuphela emndenini kuningi okwenzayo kushuza emndenini mhlambe nezifo nje ivelayo wena yazi bhuti emsebenzini angilast uhlala isikhathi singana noma awulast emsebenzini mhlambe liphela isonto mengibiziwe aliphela isonto sengiyabona manje ukuthi nangu umuntu nakhona ukubuya kwami enze sengazi ukuthi umuntu ongizwelayo angikhamfathi kanti uyazi ukuthi uyena owenza zonke lezi zinto lezi uyasonda njalo lo muntu yazi mamncane yawo nje manje angazi kubuye kanjani yabona futhi kube awuyena umuntu esifazane ngabe sesithathane kuyimanje manje ngiyahlonipha umuntu omdala futhi umuntu esifazane kodwa lento yenze kumina yazi yawo nje bhuti angikwazi ukukhuluma lento futhi ukukhuluma lento yazi enye into bhuti ugule okunye bengenakho ngiphathwe inyawo mengaswa nje umsebenzi ngivuka lenyawo konke lokho ubukwazi lokho ukuthi wenziwa yini manje ungafi mama sisafuna iqiniso akhulume kona ingakho ngikhuluma iqiniso ngizele kona uzokhuluma iqiniso manje ngiyafa ngento engenzile ngiyisaba into engenze emndenini yabo nje ingane kasisi ukubona nje ukuthi naye akasekho ima mama unayo yini idea uyazi ukuthi kwenzakalani ngoba esiphathwa zinyawo methola umsebenzi sometimes uyazi kwenzakalani kahle uyazi unayo idea kuwena
Mina ngibona uNkulunkulu ukhona ngakithi ngiyaqeda straight nje ngaye ngakithi ngiyaqeda nje thatha amasonto sakhe ngahamba khona lenye ihlase singale emva kwendlu afika lapho hayi imkhume ngayigila thatha ipikile shayelela lokho ngimbiza ngithi nje ngifuna gace ngamadolo ngoba ngiyabona kafi phela naye ngazi ukuthi yini inkinga yakhe lokho ngikuba ngisho sengibaqede bonke sale sobathi imndeni kuyikona laba ababili bavele bathi bayaphuma egcekeni bayahamba bangangitshena mhlawumbe ngenze ukuthi basebazi kodwa bona nangisele namanje so ngizosho ngiyafa ngizoxolisa ngempela nganyama ema yabona ngifuna ukwazi isiphi isizathu esesikwenza manje ukuthi lento uyikhiphe manje sokwanje uthi uyafa bafende uyayisola ufa kephi uthi impilo yakhe imile nayo iphambili wena ucanga ukuthi kuzoba njani umenze zonke lezi zinto kumina awucanga ukuthi kuzoba njani vele imphumela yakho ngane njengoba ngisho ukuthi angangiyayisola uma njengoba ngikhwehlela ngihamba ngisho abanye abathandazi ke bathi angibuye ngizocela uxolo emndenini ngizocela uxolo nganyami ngizocela uxolo manje bangize ngihamba ngambhalela ubhuti mfumo ngibhalele kona ukuthi ngizocela uxolo phambi kwawo wonke umhlaba wazi ukuthi umona ubuyiseli manje mama awusho beniba ungaka abafowenu bafowethu bebebabili ngase sekuthi ke ostadewethu bathathu base beba yingane ngeshwa ke mina ngaphi umfana oyedwa usisi wami obezala kakhulu uthi ubuna abafowenu abangaki ababili nosisi abathathu okay bonke abasekho ngosisi wena njalo ngiza nginamahloni ziningi izinto engizenzele emndenini njengoba ngisho sisibami baqedile kancane manje ngaphandle kwamama wakabhuti lo munye wabulawa yini awunaso isandla uNomathemba naso isandla phela hayi phela wayeyintandokazi umuntu wakhe njengoba ngisho noma Nomathemba bulawa wena futhi futhi ngiyayisola ngalokho mama wenzani mama yena ke ngaphinda ke noma ngasayanga kule nyanga yophondo nobunye ngayithola lezi zinto kuthiwa zenziwa la ku Facebook ngafunda ukuthi uma wenza la ku Facebook uthatha igama lomuntu ulibhala igama lakhe loyo ngazi noma ngasakhumbuli kahle kodwa ufaka igama ngazi nomfake nosinamoni base lelo ukuthi loyo anganayo ube kahle fridge yabo ngekhathi be clean mabeke ba clean nje lihle lapha washeka yonke into yasibhuti yipho yalento esho ngelilanga ngafica efridge kukhona iphepha elibhalwe igama lamamncane ilona lelo phepha ngibuza ngalo ukuthi afuna namaphepha namagama abantu emafridge angiphendula into engayezwa phela ngangikhombisa uthando ngangisho nje ukuthi ngiyabakhumbula ngasonke isikhathi naye mangibona igama lakhe efridge ngiyangikhumbuza ukuthi konke ukhona udadewethu wayekho esasiphila naye manje mama nangu umama uthi uyaxolisa umamkhulu la mfowethu ungathini mfowethu ngiyazi ukuthi akikho lula lento and ngiyazi kuba umunye umuntu ngabe simbambe ngezandla mfowethu okwamanje bese angakazi ngikwazi ukuthi ngikhiphe isinqumo manje angakazi ngiyobona kambe nesikhathi ukuthi njani ngizathi nanokuthi nje ngibuye ngihlale naye ngoba uyingozi uma seceda umndeni kanje ngeke ngikwazi ukuthi ngiphinde ngihlale naye ngeke ngikwazi manje mama wena indoda awunayo ungakazi ube nayo noma unayo angikake ngaba naye ayihlukumeza wayenzani mase kuhlukumeza hayi phela yikho into ngayidlisa ushimba Afrika yonke niyabona nihlukumeza abantu besifazane lapho nizodla ushevu nishaya abantu besifazane mama so amazwi akho ngoba esho amazwi akho athini ngoba esho kanje ubhuti uthi yena usazobona kwamba kwesikhathi Wasami ngiyabangisho ngiyaxolisa siphamandla ngabe ngiyaguqa namadolo mase ngiguqa akuvuma kusukuma uyakumphambi kaNkulunkulu naphambi komhlaba wonke ngiyaxolisa ukuthi konke ngangikwenza nami ngangikwenza so umona ngangazi ukuthi kanti umona into nje umona awuqhamuki ngezinto lezi ezincane nani ukuthi mawubona wakini uphumelele uba nomona ngiyaxolisa mntanami ungathini kumbukeli la obulala ingane kadade wabo ufuna ukubulala ingane kamakhelwane uyayizonda mhlambe nje
ulinda ukuthi iqeda umatric DCM esayibulala, omunye ulinda ukuthi graduate, ungathini kuyena? Ngingathi angalinga ayenze leyo nto ngoba phela uma ekwenza ubulalela yini kusasa, njengoba ngisho kwamanje impilo yami imile, kusho ukuthi mina engabulala impilo yami ngoba kuba ngibanga nomona ngami impilo yami iyayiqhubekela kahle. Futhi awugcina ngokubulala abafowenu nengane zabafowenu nazo ngoba uyachaphazeleka ubhuti nawe ugcina usuyibulala, uyabona? Yebo, ngayi ukuthi endeni indoda yangilobola ngayibulala ushivu. Manje benganamndeni yini abatholanga? Umndeni wakhona utholanga ngoba phela wakade ekhula ehlala kude banganakeka. Ngoba bengayi umuntu ohlala nomndeni. Mama ngizwe uthi umama uyakhola bafu, ngiyazi akusakhulumeki mfowethu. Ngizwe uthi umama uyakhola, mina ngathi qhubeka ukholweke lezi zinto lezo zenzayo. Ngiyakholwa manje ngishintshile, impilo yami ishintshile, khona ngisho nabanye omama engahlangana nabo noma ngeke ngisakhumbula obani amagama labo mama nanenhlangano abakuyona, kodwa yona ngisiqoqozelile ngashintsha empilweni yami njengoba sengikwazi ukuthi omunye umuntu ufanele umnikeze uthando, umthande njengoba usuke uyithanda wena. Ukholela uNkulunkulu ne? Kanti uma ngithi ngikhula nje nawo namadimoni yakho ushintshe ke mama. Ingane uyamuya enkonzweni, ingane nenhliziyo yayo izothi ukwehla, uzoyehlisa uNkulunkulu. Bhuti wami ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu akusize, uyabona, inhliziyo yokwehlulayo but kuzolunga mfowethu, izinto ziyenzeka la eAfrika kusemhlabeni la, uyabona? Ngiyakuzwa bafu. Mfethu ngiyobe mfowethu kakhulu mfowethu, uthola ukuthula, yabona? Ayikho inkinga. Akuzolunga bafu. Afrika yonke umona uyabulala, Afrika inhliziyo, uqaliso libuke into zabantu, uzugcina kuba ngazi ukuthi ngaba ngezakho noma ngazifanele wena, abanye abantu azibafanele, uyabona? Kanti nawe linda la ukhona, kuzolunga bakwethu. Amen.